Njenganomshini kazwelonke ngithi bafowethu asizihambeni indawo ezikanje ezihlanganisa abantu umuntu azofunda nomunye azofunda ukuthi kwenziwa kanjani makuwashwa imoto ukuze abantu esibalayishayo baphatheke kahle babone ukuthi imoto ayizigezwa kanje zibe zinhle imoto. Okwa number 1 owami onenkinga usenda uCallback mina zobe singiza kuyena ngifuna uCallback wakhe ohamba nelocation ngizela kuphela. Lesiyibona la it's very beautiful and ama taxi wona dominator which is the transport esiyisebenzisayo as a community. Right, azamahla mazakho waze wadlalela kumina ungafuni ukukhuluma manje yes, let me tell you usungazuphutha. The first appearance actually do count. So uzothi umuntu efika mhlambe emsebenzini athi mangabe fika sengcolile ngendlela yemoto yakhe engcolile. So usuyabona ukuthi kahle usuyamjeopardize lo muntu ngale yondlela. Hence sikhuthaza into yengezo, sikhuthaza ukuthi nabo driver nabo noma beshayelela babe clean ngaso sonke isikhathi yabo. Hamba ngayintsabuli lena angizile nje ukuzokwenza okuningi tati mama zolanda ngokwami dadewethu. Unamanga wena uthi nje uzoqukula mntababa. Atha dadewethu hayi ngiyaqala ungena emidlalweni and into engiphusha kakhulu ukuthi uthando nje lweyitensi inkosi yami ngiyazithanda nje imoto then I asked umfowethu ukuthi bhuti wami ngicela ukuthi ke uthathe nje isitulo ke uhlale phansi ngikhona mina dali mama ngizokwenzela yonke le. Ngoba ngifuna ukuzidlalisa zombili ngoba ngiyazazi zombili ukuthi zisezingeni eliphezulu zombili. All right, mawusibhekile namhlanje khona nje zohamba uyiphethe from Emzimkhulu. Hayi khona nginalo lo themba. All right. Ikhonto engizohamba ngiyiphethe. Ngizele iRMM yaseXhobo. Angena ngisho umuntu othanda imoto kodwa abikho eminye imidlalo engisayiphumile kodwa the next elandelayo ngizobe ngikhona. Yona into yami nje yageje. Noma ngingasabizwa nje nginikeza into yami nje yageje nje. Noba udlalanga noba wenzanga lutho bakunikeze okufanele uvela ugodu kuyolala. Siyanibingelela emakhaya babukele beDream TV. Igama lami ngu-Amlungo wakwambabalo majacu umkhetha phela uzondayo imali imene indlebe zikhanyilanga. Namhlanje kumhla ka-10 August 2025 sikhona la eMzimkhulu Hotel endaweni yaseMzimkhulu la kukhona umdlalo wamagedlela, umdlalo wamanzi. La esibuka khona izimoto ngokuhlukahlukana kwazo, nangokuba clean kwazo, nangobuhle bazo. Sifunde okuningi esingakwazi thina ngezimoto. Right next to me ngiphethe umshini kazwelonke okuyona indoda eyomunye abantu abenze lo mcimbi omkhulu kangaka waba impumelelo. Mfowethu sicela ukwamkela siyiDream TV. Mhlawumbe nje silandise ukuthi umshini uba no wakwabani. Ngibingelele kubo bonke ababukeli bafowethu ba e-TV. Umshini kazwelonke umfo kaMalunga eMzimkhulu eMahambeni ohamba ngeNMZ 2261. Udumo lweNMZ-ZN bafowethu. Engingakuchaza nje bafowethu okubalekile ngoba nibona sihlangene la eMzimkhulu namhlanje kumhla ka 10 ku-August ku-2025 sihlangane emidlalweni wamagedlela bafowethu sizoqhakambisa ingezo ngayo yonke indlela emotweni ezisembonini. Mangikhuluma ngemboni ngikhuluma ngabantu abalayisha umphakathi kusukela emotweni ezincane ama-meter taxi ukukhuphuka njalo amatekisi kuya zonke nje imoto ezisembonini ekusihlanganisayo la sihlanganiswa ukugqugquzela inhlanzeko ukuthi abashayeli babe clean nemoto zabelungu zibe clean zithandwe imoto baphatheke kahle nabagibeli. Awukwazi ukuthi umgibeli ugibela imoto engcolile. Sanibona ngiyabingelela kwiDream TV ngibingelele nababukeli bonke beDream TV ngithi nje tada. Iziyakhala solwazi mfowethu ufunani manje la emidlalweni wamanzi. Siyakubona lapha ukuthi bakhona nje emculweni ngempela usimele siumzimkhulu futhi nje not just in small stages and bigger stages and ukhona la uzosupporta ngokokuzwa kwamahemhem ngiyazi ukuthi umfowenu owumunye wabantu abayiplanayo lento. Mhlambe nje yinto ekhona ekhaya ukuthi nje nina nifuna ukwenza into ezinkulu nifuna ukushintsha impilo zabantu nilethe injabulo ebantwini. Yazi impendulo yayo yonke lento eyibuza umntama incane kabi uthando lomzimkhulu. Kuphela nje ayikho into eningi engingayichaza engingakusho nje inhloso iyodwa ukwakha umzimkhulu ube negama elihle phakathi kwabanye abantu noma phakathi kwezinye izizwe. Asingagcini ngokuzwa okuhle kwezinye izizwe kuphela kodwa ngakithi singabi khona. Yonke ke leyo nto ngibona ngisuke la ngihlala khona ngathi no umfo wasemzimkhulu we2261 NMZ mayenza into enhle kangaka engiyibona la ake ngifike ngizomeseka
ngale kokuthi ngiqashiwe ngiyi-artist no kodwa ngokufika nje ngizomeseka njengomuntu wasemzimkhulu owumphakathi wasemzimkhulu. Mfowethu uyabenyezela kangaka manje wenze njani? Mhlambe ungathi ukuyicwebezelisa kangaka imoto kuwena kusho ukuthini? Hayi phela ukuyithanda nje kuphela iyawasha ayifa ubhotporish kuphela. Alright, kule event oze kuyona usuka kude kangaka eKokstad ungathi mhlawumbe iyini inhloso yokuthi ube khona la namhlanje? Ukuthi sojabula nabafowethu. Bukele be-Dream On TV sisakhipha ke la engikhona mina. Sibuka nje inhlobonhlobo ngizayimoto sibuke nezinto ezifakiwe ngaphakathi nokushintsha kwazo nezinto esingazinakanga thina ukuthi sibaluleke kanganani. Mfowethu awu yeze yaphasha engine yami mina yakho wenza kanjani ukuthi yakho ibe clean kangaka? Hey imfihlo engadalulwa ngoba manje bayidalula abaningi abazokwazi ukuthi bekushaye ngayo leyo mfihlo. But then isimo sakhona umdlalo nomdlalo khona into entsho ofika nayo. Njengoba lento ni spread khona abanye abangekho la mhlambe eyiphi indlela yokuthi lo myalezo omuhle kangaka ufikelele kubona? Bafowethu ayikho enye indlela yokuthi umyalezo omuhle kangaka ufikelele kuwo wonke umuntu njenganomshini kazwelonke. Ngithi bafowethu asizihambeni indawo ezikanje ezihlanganisa abantu. Umuntu azofunda nomunye azofunda ukuthi kwenziwa kanjani makuwashwa imoto ukuze abantu esibalayishayo baphatheke kahle babone ukuthi imoto ayizigezwa kanje zibe zinhle imoto. Right, mhlambe lento yalengeza ke ngiyibuzisise ibaluleke kangakanani kubantu enisebenzisana nabo, I mean the community? Yes. No, it's actually very crucial. Ibaluleke kakhulu because you can't expect ukuthi ekseni uthi ulayisha abantu emotweni engcolile yabo leyo because nakhona actually in honestly speaking yabo leyo ukuthi first appearance actually do count. So uzothi umuntu efika mhlambe emsebenzini athi mangabe fika sengcolile ngendlela yemoto yakhe engcolile. So usuyabona ukuthi kahle usuyamjeopardize lo muntu ngale yondlela. Hence sikhuthaza into yengezo, sikhuthaza ukuthi nabo driver nabo noma beshayelela babe clean ngaso sonke isikhathi yabo. Right. Kokuqala mina sibonga labantu abasiwashelayo. Ibona bakwazi ukwenza zonke izinto zibe amandla abo. Noma sikwazi ngesinye isikhathi bakhombe lapha nalapha igazi belehlisa sibele sibabonge. Neimfihlo ke singesidalule in public ngoba uyazi umuntu nomuntu unemfihlo yakhe. Mhlawumbe ungasichazela ukuthini kusho ukuthini kuwena ukunakekela imoto kangaka uyithande uzuyidlalisa nemidlalo ekhona? Ukuyithanda kwethu kwakuyimoto yababa. Kwasho ukuthi ubaba akadlula emhlabeni. So sithatha njengesikhali sethu. Iyona nto yakhe sasala nayo ekuyiyona esithandayo. Mfowethu ungathini kwamanye ama-females anazo imoto kodwa ayesaba ukuthi azithole endaweni kuyaphithizela lana uyazi ukuthi kuye kuthiwa makubona ifemale ukuthi wegudluka sokudrivela iwasimanga bakuphithizela kanga mhlawumbe ungathini kubona? Isibindi dali mama. Sibindi nje nokuba labantu abakusupportayo angizothini abakukhuthazayo nje umuntu ongasho ukuthi hayi umuntu wesifazane ngeke ukwazi yabo ikona nje akukho okunye engakusho nokuba nothando kule imoto mina ngiyazithanda imoto kakhulu I don't wanna lie dali mama. Uyayibuka nje ukuthi iyabenyezela impela mhlawumbe mawucabanga namhlanje uyamthatha unumber 1 noma umthatha? Okwa number 1 owami onenkinga usenda ucall back mina zobe singiza kuyena ngifuna ucall back wakhe ohamba nelocation ngizela kuphela. Ngihamba ngayo insabuli lena angizile nje ukuzokwenza okuningi dati mama ngizolanda ngokwami dadewethu. Unamanga wena uthi nje uzoqukula mntababa. Thatha dadewethu. Ayikhona nginalo lo themba. All right. Ikhona engizohamba ngiyiphethe. All right. Ngiyolanda into yami nje yageji. Noma ngingasabizwa nje nginikeza into yami nje yageji nje. Noma udlalanga noma wenzanga lutho bakunikeza okufanele uvela ugoduka uyolala. Hambe ngigoduke nje. Mfowethu usuka wawina ngaphambilini mawubuka imoto yakho ukuthi yinhle kangaka usuka wawina ngaphambilini? Ukuna kona sike sawina but asikajabuli ngalokho cause inkabi ayi. Ihlezi nje. Uthembile. Ukwethemba kusho lutho. Ilento engicabanga ukuthi yiyo kuphela. Iyona ezayikhulumela sisiwami hayi kabi. Engingachaza nje ngamakhapha enginawo imoto engihamba ngayo isayodwa isebenza cishe manje owes6 lonyaka. Inamakhaphu awu10. Kodwa ngokwamawin inamawin awu16 ihleli kunumber 1 ayikaze yalusa. Kusukela ngiyapheleleyo nje. Ngiwina senginemidlalo ewu7 manje ngihambileyo.
Hayi yonke angaze ngibuye ngingaphethe lutho ngihamba nje yonke umdlalo ngohamba ngibuya ngibona into engiphethe. Ukuthi icup yesibili lena. Sesike sayibamba enye cup eyesibili le kuyona esikuyona. Ya sekuyawina umdlalo oqala engudlalile lo ade semandeni ngaphuma number 2. Okay. Hayi bengingakazi wine lutho kodwa ke ngoba beyisasanda kuqala ukudlala. Qala mhlambe ukungena emidlalweni noma soke wangena ngaphambili. Ngiyaqala ukungena emidlalweni and into engiphushe kakhulu ukuthi uthando nje lweyitensi inkosi yami ngiyazithanda nje imoto then I asked umfowethu ukuthi bhuti wami ngicela ukuthi ke uthathe nje isitulo ke uhlale phansi ngikhona mina dala imama ngizokwenzela yonke lento. Ayikabikho eminye imidlalo engisayiphumile kodwa the next elandelayo ngizobe ngikhona. Alright. Mhlambe kusho ukuthini ukuthi zonke nje izinto ezibhilonga kuwena zihlale zisezingeni futhi ziclean. Cha ngoba bengifuna ukuzidlalisa zombili ngoba ngiyazazi zombili ukuthi zisezingeni eliphezulu zombili. Alright. Kunabantu abasuka koMaritzburg nabantu abasuka koThekwini nabantu abasuka koKokstad. Mhlambe yini ebalekile thina singayazi ngomdlalo weimoto? Into ebalekile ukusocialize nabantu ongabazi abasuka endaweni ezihlukene. Kuyimanje so mhlawumbe egoli ngoba ngegoli singinabantu engibaziyo abafuthi sihlangane nabo emidlalweni Eastern Cape nakiphi njengoba kubuye kube khona izingxabano zethu ama7 seats nabantu bama taxi sikuyizona izinto ezibuye zisilamlele lezo. Mshini mfowethu ngiyayiqala into enje mawusuka nje ngale ngawa traffic department uzoshona la izansi kuyaphithizela ushona ngale kuyaphithizela kula hotel kuyaphithizela mhlambe benazi nina beninayi ID ukuthi manje ibeka lento emzimkhulu hotel ngomhla ka10 kuAugust kuzophithizela kangaka abantu bazoyithanda kangaka. Njenganomshini kazwelonke ngikhulumele nebandla enginalo. Sabantu thina abahamba yonke indawo sijingeleza nje umhlaba wonke. Mangabala nje ngathi nje 9 province sihamba yonke indawo asikhethi imuntu sisuke sikulindeleke lokhu masibiza abantu ukuthi beze ukuthi kuzoba nje vele idolobha lizoblockeka kodwa maliblockeka liblockeka ngento emnandi ngoba akho umuntu oshaya omunye akho umuntu olwa nomunye. Babukeli beDream on TV sisekhona kule ndawo yokuncebeleka yasemzimkhulu right next to me ngiphatha nje ama lady amahle sisiwami ngicela ukuthi ngikhuluma nobani wakho. Hello guys. I'm Hyanda. Hi Ayanda. What are you doing here today? Drinking on a shopping. Oh my God. Okay, siyabona ukuthi la kuyadlalwa umdlalo wamanzi. Mhlawumbe ungathi kujabulisa kangakanani lento oyibona yenzakala namhlanje. Iningi nje bese iningi imoto. Siyakhala. Ngijabule kakhulu. Uboneni yini le different ngalolusuku la namhlanje? Okay, engikunotisile eku different is that singababuka abantu behamba ngeimoto but I-cleanliness bayayikhipha ngaphandle kwe nje bahlale be clean because lento esiyibona la it's very beautiful and ama taxi wona dominateayo which is the transport esiyisebenzisayo as a community. Right, azamahla mazakho waze wadlalela kumina ungafuni ukukhuluma. Manje Mzala, yes, let me tell you, usungaze uphuthwe. Ukhona ubaby. Mina ngine hotman yami nje. Ngiyakuchazela. Bafethu into engizele la ekhaya inkulu kakhulu. Ngizele iRMM yaseXhobo. Angena ngisho umuntu othanda imoto kodwa Mama ngichazela injani yini le kuchaza kangaka ngeRMM? Bukela cameraman ngicela ujike naye ayikho sikude kakhulu naye cameraman. Iyona lethwela ama cups. Alright, so okusho ukuthi nawe unalo uthando lweimoto ukuthi in future ikhona into ongayenza ezimotweni. Ngiyafisa ukuthenga imoto kakhulu ngoba vele ngumuntu owenza inzipho nginebusiness lami ngiliphushayo yabo abantu abaningi bangazi ke under ipage lami osabhadi nje ngenza inzipho ngiyafisa nami ukuthi ngiprogress ngithenga yami imoto nami ngelinye ilanga bukwe mina. Lapho siyazi ukuthi kune project entsha. Khaca, brand new from the box. Mhlawumbe ungathi wena uthanda ukuthi abantu bakwese ngoba siyakubona ukuthi umuntu wabantu. La ikhona khona abantu bangakini bejabulile kwenziwa into ethuthukisa umphakathi nehlanganisa abantu nawo khona. Mhlawumbe wena ubungathanda ukuthi abantu bakuseke kanjani? Uyabona abantu bangakithi mabengangisiza ngento eyodwa nje. Ukuthi bangithathe, bangishayele nje imillion noma ngathiwa lilodwa. Ngale album entsha engiyikhiphile emnandi ngaNandlola ethi ngibona amathuna. Ngebhadi ke angazi izinto zivele zenzeke ngendlela ongayazi ongayiqondi. Ngithe ngibona amathuna just out of nowhere ngento nje bengiyibona ukuthi kuyafiwa ngempela la eSouth Africa kukhona leyanto ukuthi kukhona nje ukufiwa kukhona. Naku ke sekwenzeka izingozi ezinyantisa igazi phecelezi khona endimeni yamaskandi
kwase kwangathi manje ugcina sekuba isiprophetho lento kanti cha bengingesona isiprophetho ngoba mawuthi uzobuka nakwi album yami i-cover yami ingikhomba njengomuntu manje osa Archbishop nyana kodwa nami ngeke ngize ngikutshela ukuthi kwenzeke kanjani kuzenzekela so yasingena ngalondlela sengiba nawo ubuhlunganyana mase ngibona ukuthi mase ngibona amathuna kanjalo ngakhipha album sekulimala abantu abafowethu kanledlela seyingizisa ubuhlungu kakhulu ukuthi ingabe mhlambe bekuyisithunywa yini lesi sithi angibona amathuna ngingazi ukuthi amathuna bekade ngiwabonaphi so nje ngigcina senginako lo kuhlukumeza kodwa nje engakucela ukwesekwa kakhulu bafowethu. Right, usakhuluma ngamathuna mntaka baba mhlawumbe yini ongathi nje ningayenza ezabafowethu abasendimeni ngoba siyabona ukuthi ihlasele kakhulu manje isihlava sigasele kwiside la kaMaskandi mhlawumbe ungathi yini eningayenza nenana abafowethu enikholelwa kuyona enibonayo ukuthi mhlawumbe inganisiza noma ukukhuleka noma ukuthini kodwa nje nihlangane kube khona into eniyenzayo. Mawuzokhumbula kahle sike sanikela lapha esilweni komunye weminyaka edlulile sizama ukuyosholeza siyindima kaMaskandi nami ngangomunye wababekhona lapho sinabo baba uSomnandi sinabo babushisa sinabo kuningi nje nabo Khuzani sibaningi nje sizama ngayo yonke indlela sasihambise inkomo ezisithupha lapha sihlanganisile soMaskandi sizama yona lento ibuza ukuthi yini esingayenza ukuzama ukuzishwelezela uma ukuthi mhlambe kukhona lapho esiphazame khona siyindima kaMaskandi manje ngibona ngathi sekufanele nje sinikele emkhulekweni mhlambe iwona songasilekelela manje ngoba kuyabonakala ukuthi khona ikhona into ekhona noma singayazi ukuthi yini ngoba mangingathiwa mhlambe siyabuza ukuthi kwenzakaleni yini lesenza ukuthi mhlambe sitholakale sabantu ongathi naku silimala akekho ngakunikeza impendulo eqondile kodwa nje mhlambe ukukhuleka mhlambe ikona sengasilekelela manje namanje nje ngeke ngihambe la ngingagibela ngestage noma ngingeve ngizoperforma but kukhona isurprise enginayo ngokuthanda lento eyenziwe umfowethu lo umshini kazwelonke othi asenzele umdlalo omuhle kangaka esiqala ukubona and I am like so proud ngendlela engiyibona ngakhona into yakhe iqala kodwa ngendlela ekugcwele ngakhona hayi ngizithole sengimangele nami ukuthi hayibo hey lo mjida wavela enza into enkulu kangaka so ngiyajabula kakhulu kodwa nje ngeke ngihambe namhlanje ngingababonanga abantu ukubabingelela nje ngithi hayibo sanibona emzimkhulu ngikhona engene ngibabuze bayakwazi ukufika emzimkhulu mfowethu hayi alright so Lwazi nje okugcina ngicela ukubuza ukuthi inhlelo zango December siyazi ukuthi ujwayele ukusihlanganisa usilethele nje into esingajwayele emzimkhulu nabantu esingabajwayele ingabe khona into kanjalo kulonyaka nokuthi ime kanjani. uSolwazi umuntu ohlele eqhamuka nezinto ezintsha ezinhle 26 December akushintshi idate leyo noma ungalala uvuke uphaphama uthini i26 December zisuke zilapha emahambeni ku Ward 4 lapho ngiye ngisuke ngenze khona umcimbi welokhungana weMaskandi actually akusiwona uMaskandi ngeke ngithi nje mina i-music festival egama layo kuyiSolwazi Homecoming Music Festival nakulonyaka ke izobe ikhona futhi ke ithanda ukuba izokhula kakhulu ngoba umuntu uzobheka ku-album enginayo ngifeatureshe kakhulu abantu abasebalazweni njengamanje labo bantu bazobe khona nge-26 December noma kanjani sobe sinabo siyenza lezi sidume ngazo ungakhohlwa ke lapha sisuke siphethe live show ngoba sifuna azikhale la sizibone ukuthi ngempela ziyakhala umuntu asho ngomlomo simuzi. Siyazithoba kakhulu nathi siyabonga ngethubo sinikezela na Dream TV. iDream TV ngiyohlala ngiyikhonzile ngiyacela abantu basubscribe ku-Dream TV bayilandele ikhipha lezi indaba lezi kuyizona zona ayikazi yabadayisa abaculi ngicela nje ukuthi shout out kuyona baze bayilandele kakhulu abafowethu. Right bhuti okugcina sesihamba ngicela usidlulisele imessage kubantu osebenza nabo ngoba usho ukuthi nisebenza ngabantu mhlambe khona la esingajabuli khona sabantu abasebenzisana kanye nansi umphakathi mhlambe yini ongayisho abanye mhlambe sebe decide ukuthi lento yale industry iyabheda ayilethi mhlambe imali ngendlela kufanele ukuthi ilethe ngayo kanye nama complaints amaningi kakhulu mhlambe umgqugquzela kanjani umuntu obonayo ukuthi hey othi ngishiye la ngiyozama enye into omunye uyabona ukuthi kuyasebenzeka kodwa ayingalendlela be-expecteke ngayo ngoba as community we have got too much expectations. Cha mfowethu engingakusho mina ngathi abafowethu ababekezele ayikho indlela ivele yehlike yonke indlela iyenyuka yehlike ukubekezela kwabo kobasiza ekugcineni uyophumelela mawukwazi ukubekezela uphathe kahle abantu mangabe ku-industry yokulayisha abantu cela nje ngizokugcizelela lo ukuthi abashayeli bonke nabelungu angiyazi khona nabelungu abanepressure kodwa ngizokucela nje ukuthi abaphathe kahle abantu abashayeli ukuze nabo abelungu babo babaphathe kahle abashayeli. Right siyabonga kakhulu Ntaba basiyazi ukuthi indoda ebusy asikukhulule njengamanje thina siuDream TV sibonge ngesikhathi sakho sinikeze sona. Ngiyabonga kakhulu ku Dream TV cela ukuthi nani bafowethu niqhubeke ngendlela nisiveza ngayo
nathi sizoqhubeka senze uthando ebantwini ukuze kukwazi ukuthi kugcwale ngale ndlela enibona ngayo ngiyabonga. Alright, siyabonga kakhulu. Siyabonga sikhona ke la siyi-Trumon TV. Okwakho nje ukuhlala lapho ungasuki kuningi kakhulu esikuphathele kona namhlanje.